Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphila noKacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonana. Ake sibhekele lezo ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Indida Kudlwengulwa umfundi esikoleni usabela impilo yakhe ummeli weLABASOLUNDI kanti bakhala ngamaloli ondini. Siyanemukela kwindaba ze1KZNTV. Abazali beingane zesikole samabanga aphansi KOBANDLOVU Primary Esikoleni kwad14 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal sebezwakalisa ilaka labo ngesigameko sokunukubezwa ngokocansi komfundi oneminyaka eyisikhombisa emagcekeni akulesi sikole. Unina womntwana nengane enokubeziwe igama lakhe ligodliwe ngenxa yokuvikela umntwana uthi kuyadumaza lokhu okwenzeke enganeni yakhe ngoba bakholwa ukuthi isikole iyona ndawo ephephile kubantwana. Mbukeli isona ke lesi sikole samabanga aphansi uGobandlovu esikwad 14 ngaphansi komasipala uMhlathuze khona endaweni yaseSikhaleni nokuyilapho kubikwa khona ukuthi kunomntwana oneminyaka eyisikhombisa owenza ibanga lokuqala ku grade 1 onukubezwe ngokocansi enukubezwa umfundi ofunda ibanga lesikhombisa ku grade 7. Abazali abahlukene okuhlanganisa nomzali womntwana onukubezekiwe baphumile ngobuningi babo beza bazobhikisha ngaphandle kwaso lesikole befuna kube nobulungiswa. Kobe sengiyamthuma ngithi alanda ikhafitini kamakhelwane ngibuye mina ngingene endlini mangene endlini nganginokuthi vele mayibuya ngizowasha iform le wayegqokile ngoba ngangade ngiwasha mangithi ngiyayithatha iform mangithi ngithatha iphenti hawu iphenti inegazi mangisuke ephentini ngitight because wayifaya netight emhlophe na inegazi bese ngiphuma ngibizo usiso wayengane ngemuva nomunye engihlala naye emqashweni ngibatshengise bese yabuza ukuthi unangaki kombe bese ngithi mina una 7 bethi bona isikhanti ukuthi ngabe ungena kuma period umezekile kakhulu because ingane bengithi phephile ngoba isesikoleni nangala ngaphandle bengiyivikele ngendlela ukuthi ikungaphandle ngiyivikele mangabe sekwenzeke esikoleni la ngithi phephile khona okusho ukuthi nezinye izingane zabanye abazali ayiphephile esikoleni. Izinhlaka ezahlukene zobuholi okuyinduna yakhona enkosini uDube iphawulile ngalesehlo kanjalo nekhansela kule ward ku ward 14 ngaphansi komasipala uMhlathuze nabo badlulisa ukuphawula kwabo ngalesi sigameko nabaveza ukuthi sesingaphansi kwezandla zomthetho. Ungikhathaze kakhulu ingakho lapha semfaka ingcindezi emaphoyiseni ukuthi maphoyisa ngiyanicela ukuthi lolu daba lolu nisukumele ngayo yonke indlela nilandelele lolu daba ngoba namaphoyisa sebeka ukuthi cha umntwana obusenokudideka kwamanje ngalesi simo lesi. Kubike uma ke izingane zizodlengulwa endaweni enjengesikole lapho khona esuke sithembile ukuthi abantwana bethu baphephile khona ngoba bavilelekile khona. Kodwa ke sitholile ke namhlanje ngombiko ngokufonelwa abazali ukuthi kube nesimo lakho noGobandlovu Primary sokudlengulwa kamntwana no 7 years okukholakala ukuthi udlengulwe umunye wabafundi abafunda khona la ngaphakathi. Okubuhlungu kakhulu ke ukuthi ke akaziwa umsolwa noma akaze ukidentify umsolwa ngenxa ukuthi umntwana wasetshenziswa kusase early esenokuphazamiseka ekhanda ngoba into yokudlengula ayimnandi yayiphazamisa ingqondo ngabe umncane ngabe umdala kuba nakho ukuphazamiseka so umntwana agcina sekhombe abafundi abacisha abawu30. Okhuluma namaphoyisa esifunda iKing Cetshwayo uKapteni Siyanda Shangase uphawulile ngalolu daba. Singamaphoyisa ala eKing Cetshwayo district singaqinisekisa ukuthi emveni kokuthi sithole imbiko yokuthi khona umntwana ka grade 1 ona 7 years odlwenguliwe esikoleni eGobandlovu ngomhla ka13 sibe selivulwa ke icala la emaphoyiseni aseSikhawini icala le rape ngikhuluma nje liphenywa uphiko lethu la ka FCS olusempangeni at the stage akaboshwa umuntu. Esindabeni ze1KZNTV kube kuThabani Maphumulo eGobandlovu eSikhaleni. Umphathi wethimba labameli abasha bebandla laManazaretha asebuhleni Myeni Attorneys usekhale ngokusabela impilo yakhe nomndeni wakhe kulandela izinjongo zokusatshiswa kwenzeke emva kokusayinda amaphepha azoqinisekisa ukuthi usezosingatha zonke izinto ezithinta ezomthetho zaleli bandla. Lokhu kulandela imibiko ethi ummeli obekhona ngaphambilini ubengalukhuluma iqiniso ngecala lombango ngokumela holeleli bandla ophakathi konyazi lwezulu kanye nemisebela ngesiyadlula ke emhlabeni njengoba ke kuvela ke nezinsolo ezithi lo mmeli udle isamba semali ngeyigidi ezingamashumi amathathu 30 million rands ethi icala seliphelile. Ukuqokwa kwethimba labameli abasha kuleli bandla oqale ukusabalala kuyiphephandaba lesizulu eliphuma nsuku zonke sekwenze kwaqhamuka uqhekeko phakathi kwabanye babaholi namakhosi akhonza kuleli bandla nogcine sekwenza nethimba lehhovisi labameli
laphumela obala ngokuthi selithola izinsongo zokusatshiswa. Leli thimba lithi kalizange lisikhethe kodwa amagalelo alo kwezomthetho ayaziwa kodwa libonisa sezomthetho kungehlanga kahle kusona ukusayindwa kwamaphepha ekutheni mabathathe wonke umsebenzi uthinta ezomthetho obukade wenziwa uLizwi Ncwane. Okwahlaluka ukuthi ke engazuthi akubukelekanga lokho umnumzane uNcwane. Wakuthatha sengazuthi amakhosi ayamhlasela wangakuvuma. Wayesecela inkosi uNyazi bezulu ukuthi noma kunjalo umyeni akaqhubeka alithathe udaba ngoba kuyabonakala ukuthi akukho la luye khona kakhulukazi ngoba sesihluleke ikhathi zaze zabazile ayikho enye inkantolo engazange ihanjwe kungekho umphumela onomehluko. Eqhubeka echaza ukukhuluma leli thimba uthi uNcwane waphumela obala phambi koNyazi lwezulu ngokuthi angeke akwazi ukusebenzisana nabo. La ofisini sasuka sabhalela abameli okuyibona bayephethe icala ukuthi cha sesigunyaziwe ukuthi sithathe icala. Kodwa ke esokusho ngoba umhlaba sifuna wazi ukuthi iqiniso lithini. Ngesikhathi kukhulunywa uNkulunkulu ekhuluma kwazi kwaba yikhathi ezintathu. Ecela kumnumzane uNcwane ethi ngiyacela ubambisane nomyeni ukuthi ubanikeze amaphepha lawa aqondene necala ukuze bakwazi ukusebenza. Nawe nje bathi ukhona makhona abakudingayo ubalekelele. Wabeka ngosobala wathi ngeke akwazi ukwenza lokho. Leli thimba lithi okusabisa kakhulu izinsongo zokubulala ezisabalale einkundleni zokuxhumana ezibhekiswe kakhulu kumphathi walo leli thimba labameli elisha. Ukhona kulinto zokuxhumana uma Facebook nani lakhishwa khona izithombe zakhe ezinye esenkantolo efake amagawuni asenkantolo la kusho khona ukuthi ma walibona lelikhanda leli ungabusi lutho ulingamuli. Ethinta uLizwi Ncwane uthi akakwazi ukukhuluma ngezindaba zangaphakathi ebandleni. Lolo daba udaba lwangaphakathi esontweni olusasetshenzwa njengamanje. So abezindaba nomphakathi uyokwazi ngalo mase liphothuliwe nokuthi kuneyinyathelo zomthetho sezikhona. So ke akuyona into engavele nje liphahluluke emphakathini ngoba kungenzeka kuphazamiseka ama-process akhona. Kutebo Khosibisi ngiseThekwini. Umphakathi waseDenidalton Olundi enyakatho KwaZulu-Natal suzwakalisa ungaphephi kwakulandela ukwanda kwamaloli emgwaqeni R34 njengoba evale ukuhamba ngomgwaqo ongithela waye ku-N2 ophongolo. Lokhu uza ngemva kwezingozi ezibandakanya amaloli ezenzeke kuwona lo mgwaqo R34 endaweni efanayo ngezikhathi ezahlukene nokugcina kwedluleke emhlabeni umshayeli oyedwa. Sikuwona umgwaqo R34 nobonakala umatasa kakhulu uhamba amaloli njengoba kuzokhumuleka ukuthi umgwaqo N2 onqamula ngasophongolo uvaliwe ukuthi ungakwazi ukuhamba amaloli njengoba kwenzeka ingozi ngosuku lwangoLwesihlanu neyadlula nemphefumulo yabantu abangama20 okuhlanganisa nezingane zesikole. Amaloli abesephoqeleka ukuthi asemise lo mgwaqo R34 khona onqamula khona la Olundi. Siyokhumuleka ukuthi osuku lwayizolo kwenzeke izingozi ezimbili ezihlanganisa amaloli kanjalo nezimoto ezincane. Umshayeli weloli oyedwa ugcine edlulile emhlabeni emva kwengozi. Sibe sesixoxa nomunye wabalekelelayo uma kunengozi yamaloli emgwaqweni kanti uyachaza ngakubonile ngenkathi befika kule ngozi. Izolo ngekhathi zontambama I think bengo10 to 7 noma ngolona kuthe nje sisazama ukuclean up umgwaqo wase kuchamuka nje enye i-truck nayo ke ungazothi besiphelele ngama-brake awu yavele yangena phakathi ke kwenye njengoba siyibona nje le truck le yakwa Renat yayiphushela ngale ngezansi ke yiyo ke le siyibona lapha ezansi leyo truck la kubese kuphangala la khona ke u-driver. The drivers are not following distances. They're pushing for loads. They don't do proper pre-trip inspections. Umphakathi wakhona la eDenidalton Olundi wakhelene nawo umgwaqo R34 usuzwakalisa ukukhathazeka kwawo ngezingozi ezenzakalayo ezibandakanya amaloli kanjalo nokuphepha kwawo.
Lo mphakathi uzwakalisa ukuthi uhulumeni akenze ukuthila ukuzama ukugwema izingozi kulomgwaqo. Silekeleleni wavale. Sisizeni kakhulu izingane zisakwazi ngisho esikoleni. Manje sinenkinga kakhulu. Ama-truck asezashayisa u5. Kwashona umuntu izolo ebusuku i-truck ligijima babaleka abantu bazanga sendlini zethu asisazola laphi manje sisizeni sedeni Dalton. Sethuke kakhulu ngendaba into enzeka izolo. Kusethusile kakhulu sacabanga ukuthi mhlambe sekukuphela komhlaba kaze kwenzeke into enjengale since ngafika kulelizwe. Besicela nje uhulumeni ukuthi angenelele ukuthi mhlambe ayikho indlela angayenza yokuthi ama-truck abe nendlela yakhona ezohamba ngawo ngoba mayihamba lapha hamba phakathi kwemizi. Inhlangano yamaloli esifundazweni KwaZulu-Natal nayo isiphawulile ngalezi ngozi ezenzakalayo. Ingozi zenziwa ingcindezi yabaqashi, ipressure yabaqashi. Ungaqhamuka ubremo o driver usole abashayeli ukuthi abashayeli babugedengu this and that bezingozi ama-side tip ayagijima. Kunembangela uyabona sesiye kuvala umfulo ohambayo ungavala ngesiphethu. Isiphethu seyingozi sidalwa abaqashi. Ingcindezi ikubaqashi. Kanjena na kwa introduce lento ekuthiwa i-load system, i-kilometer system, lento yohola kwayekwa umthetho waka-bargaining council. Siyakhuluma ko-minister, siyakhuluma na u-bargaining council useless la can't help us. That's why problem. Nothing else. Ungakhuluma no driver ba i-problem ekedadewethu eSouth Africa. Njengoba kukhuluma thina njengonyathi angithi sikomtemzana asinanuni ngeke uhulumeni asilalele thina umuntu ophuwe isikhathi esiningi eSouth Africa kalalelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo edeni Dalton Olundi. Lihlehlile icala labalisa abana ababhekene namacala okudubula ke babulala abantu abane balimaza abanye abane endaweni yokucima ukoma isamkelisiwe tavern eSweetwaters eMgungundlovu maphakathi kwaZulu-Natal. Laba bebevele ke enkantolo kaMantshi eMgungundlovu namhlanje kanti ngaphambilini bagcina beyidubile bonke izicelo zabo zebail. Icala labo lihlehlile kuze kumshushiso omkhulu anquma ukuthi ke lizoqulwa kiphi inkantolo njengoba bebesaqiqa ke izicelo zabo zebail kusenzwa nophenyo kuze ke kuqinisekiswe amakhele abo kanjalo nomazisi babo. Belivele khona la enkantolo yeMantshi eMgungundlovu icala elibhekene nabasolwa abane abasolwa ke ngokudubula babulale abantu endaweni yokucima ukoma isamkelisiwe tavern eSweetwaters khona la eMgungundlovu. Labasolwa abane babevele khona la enkantolo ke ngaphambilini kanti ke banquma ukuduba ke izicelo zabo zebail bathi ke bonke bafisa ukuthi ke baqhubeke nokuqula kwecala. Kanti ke ngaleso sikhathi iMantshi ke yalihlehlisa icala ke ngokuthi ke uphenyo lusazoqhubeka kanti ke la ngaleso sikhathi yayifuna ke ukuthi ke iphenye ke ngendaba ke yamakhele abiqinisekise ke indawo lapho behlala khona kanye ke iqinisekise nomazisi babo lokhu ke okuwukuthi ke i-identity. Kanti ke namhlanje ngesikhathi livele khona la enkantolo inkantolo ke iphinde yalihlehlisa icala ke ngenhloso ukuthi umshushiso omkhulu wakhona la enkantolo yeMantshi aqinisekise ukuthi ke lizovela kuyiphi inkantolo kuyilapho ke kulindeleke ukuthi liqale khona nokuthi liqulwe. Laba ke balisa badubula abantu abayishumi-2 kwathi ke abane babo bashona abathathu bashonela khona endaweni yesigameko endaweni yokucima ukoma isamkelisiwe tavern kwathi oyedwa washonela endleleni eya esibhedlela. Kuzokhumuleka ukuthi ke izigameko zokudubula ezindaweni zokucima ukoma kuleli eNingizimu Afrika zike zaphenduka ke insakavukela umchilo wesidwaba njengoba kwenye indawo eNyobeni kwadutshulwa khona ke abantu abasha ababalelwa ke ema-21 kwaphinda futhi naseGoli eSoweto nakhona kwaphinda kwadutshulwa ke abanye abantu khona. Kukona konke ke lokhu ke umnyango ke owezamaphoyisa kuleli ke ulokho unxuse njalo ukuthi ke kuqiniswe ezokuphepha kuzona izindawo zokucima ukoma. Ulindleke ukuba leli cala libuye ke enkantolo mhla ziya-23 kuNovemba kuwona lo nyaka. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisenkantolo yeMantshi eMgungundlovu. Ake sithi ishelele ey'tolo siyabuya futhi umbukeli nezinye zey'ndaba zethu. Nina bendlovu enamandla nisabukele zona iy'ndaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Indida Kudlwengulwa umfundi esikoleni.
Usabela impilo yakhe ummeli weLAMANAZARETHA kanti bakhala ngamaloli ondini. Ziphoqelekile ukuba ke zingayi esikoleni ingane zesikole kulandela ukuthi umphakathi waseShabeni ogwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthukuthele wavala kumgwaqo ukhala ngongabinawo ugesi isikhathi esizinyanga ezine. Ilungu lomphakathi belingxenye lombhikisho uThandazile Cele uthi ungabinawo ugesi kukhahlameza nezingane zabo zesikole ezingakwazi ukufunda ngekhandlela ikakhulukazi lezo ezokuyibanga likamatikuletsheni. Khuluma nezikole zindaba uthi inkinga kagesi kule ndawo yaqala ngesikhathi kuqhuma isiphehlimandla sikagesi phecelezi ngolwasemzini itransformer enyangeni kezine ezedlule. Adela amakhaza beshubisa umkantshi amalungu omphakathi aseShabeni kulandela ukuthi abhikisha vala umgwaqo ngamabhodlela kanye namathayi. Lo mphakathi ukhala ngokuthi sekuphela izinyanga ezine behlele bumnyameni njengoba kwasho itransformer kagesi okuze kube imanje inkampani yaka Eskom ayikazi ilungisa. Uthandazile Cele uthi ungabi khona kwagesi kuyinkinga enkulu njengoba kuphazamisa nabafundi ikakhulukazi bakamatikuletsheni njengoba befunda ngekhandlela ekubeni babhala izivivinyo. Sesinesikhathi eside ke nokho. It's about 4 months. Ingane zethu zinenkinga ke. Ingane ziyafunda kunengane zenza umatric ezifundayo kufanele zitadishe ingane ayikwazi ukutadisha ngekhandlela. Ngeke izikwazi ingane ukutadisha ngekhandlela and amakhandlela ayingozi kwawo njengoba sivalile umgwaqo nje nasifisa ukuthi uEskom ufike uzosilungisela itransformer sikwazi ukuthi izingane ziphinde zifunde ngendlela ngoba esikoleni kule ndawo yethu inanesikole isikole siyasokola kakhulu. Elinye ilunga lomphakathi lithi ngenxa yokuthi ungabi khona kwagesi kuphazamisa izingane zesikole bakhetha ukuvuka umbhejazane bavale yonke imigaqo engenela kule ndawo ukuze bazwakalise ilaka labo. Uthi banxusa uEskom ungenelele ekubalungiseleni ugesi. Inkinga ingane sezifunda kambe nasesikoleni. Ikona nje sesathula save sasuka savuka ulaka lethu save kwangena sangena elokhuzeni emgaqweni. Inkinga la itransformer yaba lapha kwitransformer inkinga uEskom wagcina ngalolu suku ukufika. Siyacela nje uEskom uvele ufike netransformer ngoba sesiside lesikhathi. Omunye wabafundi obengayile esikoleni ngenxa yombhikisho usigxekile isenzo sokuthi umphakathi ubhikishe ngesikhathi kubhalwa izivivinyo. Uthi lenkinga kade yabakhona. Kungani bezobhikisha manje? Ngithi lento abayenzayo yako nayo phela iyabheda kona ngoba manje sekuyavala. Lengabe kade bayenza lento. Noma bayenza isikhathi esirong sesibhala. Imizamo yokuthola ukuphawula kwaEskom ngalolu daba iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisoShabeni. Ngqongqoshe omnyango wezokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSihlezi uhambele isikhungo samabhizinisi asemancane eMbali Youth Enterprise Park elokishini laseMgungundlovu. UZikalala uthe kubalekile ukuba abantu abasha bahlinzekwe ngamathuba okuyikhulisa ukuze bezoqhubekela phambili namabhizinisi abo. Osomabhizinisi abasebenzela kule ndawo bathe sebeyakujabulela ke ukuthi ke amathuba amahle asevulelekile njengoba nabo sebenamahhovisi abavuka bayeke kuwona. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSihlezi uthe kubalekile ukuthi intsha ihlinzekwe ngamathuba. Ukusho lokhu ngesikhathi ehambele iMbali Youth Enterprise Park. Kubaleke kakhulu ukuthi abantwana uma bethola lamathuba bawabambe bakwazi ukwakha amabhizinisi abo adlondlobale. Ngoba umula unikwa leyo support okwesikhathi and then kumele ukhule ukwazi ukuyimela udlulele ekutheni uzenzele ukuze ukuthi abanye bangene futhi balithole lolu sizo. Siyabonga abantwana balaba bakhombisa ukuyimisela kakhulu, bakhombisa ukulangazelela ukukhula. And abanye uyabona ukuthi sebeyaziwa vele and baba ngama brand ngokwabo. Imeya yomasipala umsunduzi umzimkhulu Thebola uthe ukusebenza ngokubambisana kudala impumelelo. Ikakhulukazi lana bekuzokhombisa ukuthi uma sisebenza sonke ngokubambisana kukhona umahluko ongenzeka. Lokho esikwenza lana esikufisayo ukuthi kuphindaphindeke kuzona zonke indawo ezakhele umsunduzi. Esikwenza la nalama beneficiaries alana ikhona ukuzokwenza ukuthi iqhubeke lokho uqhubekele phambili nakwabantu.
Kanti nosomabhizinisi abasebancane abasebenza kule ndawo baphawulile. Leli thuba it's an opportunity for us ukuthi business lethu we take it out to abantu. Ngaphambilini umuntu besebenzele endlini, so manje we've been given the opportunity ukuthi sikwazi ukuthi sibe accessible to abantu abamawokeni nabantu nje abafisayo ukuthi uma befuna ukuzobona ukuthi sisenzani njengo K2N bakwazi ukuthi bazifikele. So it's basically an opportunity for us to actually expand and grow our business and be accessible to abantu. Sizokwazi nathi ukuthi singene kwi-market ya information technology ngoba into esazi ukuthi ifike nabantu bangaphesheya kwelwandle, izokwazi futhi ukuthi idevelop into esithi skills development khona lana kwi-community yethu esifisa ukuthi sibe ne-public private partnership now futhi government ukuze sikwazi ukuthi sikhule as young SMMEs. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Umnyango wezasekhaya esifundazweni KwaZulu-Natal usuxwayisa umphakathi kakhulukazi labo ababeletha ke ezibhedlela ukuthi basukumele ukushayela izingane zabo izitifiketi zokuzalwa ukuze bagweme ukungena ngaphansi kohlelo lokubhalisa sokwedlula isikhathi phecelezi ngolwasemzini i-late registration for birth. Okhulumela ke lo mnyango kulesifundazwe Serele Mncwabe uphinde kwaxwayisa ke nalaba abaletha abantu abangazalwa kuleli ukuba bakuyeke lokhu ngoba bangahle bakhalelwe ngamasongo kasigonyela ngokwenza kwabo kanjalo. Laba ke bangabanye ababantu akade bezobhalisela izitifiketi zokuzalwa ngokohlelo lokubhalisa sekwedlule isikhathi phecelezi i-late registration for birth. Nokho ke eziningi izingqinamba abantu ababhekana nazo nezigcina zenza ukuthi ke abantu bengasheshe ukuba nezitifiketi zokuzalwa ngesikhathi. Nakuba kumnjalo umnyango wezasekhaya uthi ke akusheshe kubhaliswa ukuthi abantu bebe nezitifiketi ukuze abantu bagweme ulayini abade emahhovisi ka-Home Affairs. Njengoba siba nalolu hlelo esithi ke kuba i-late registration of birth kusuke kuchaza ukuthi sekufanele uyodlula kwi-interview manje. Osekuyinkinga ke ngoba sekufanele kufike uchaza ukuthi yini le beyikubambile sonke lesi sikhathi. Alumnandi ke lo hlelo ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzolinda ngoba basuke bebaningi abantu ababiziwe namakomiti asuke ezohlala ahlalele leyo interview akusho ukuthi ahlala zonke izinsuku. So kusho ukuthi sekuba nokudelaya kwezinto zomntwana. Uzothola ukuthi kuqhamuka umntwana osenza umatric. Busu uyayibuza ukuthi yini le ebeyibambe umzali umntwana eqala isikole kusukela ko grade 1 kukhuphuka azazofika ku grade 12 sekuqhanyuka sekugijinywa. Siyacela ukuthi ke umphakathi nabalaleli bakuthathe ngendlela serious kumbe indlela ebaluleke kakhulu ukuthi balungisa izitifiketi zabantwana kungaze kufike ezingeni la kusuke sekugijinywa khona kuthiwa kwenziwa izinto ngoba somntwana eseyobhala umatric. Kubalekile ke ukuthi abazali ke uma uthola umntwana nje umbhalisa esibhedlela uthola isitifiketi ukuze ungalokhu uhlupheka uyobamba ulayini bakwa Home Affairs. Umncwabe uphinde waxwayisa bonke nalabo abasazolwenza lolu hlelo ukuthi bengacabanga ukuza nabantu akungebona bakuleli kulolu hlelo lwe-late registration ngoba ke kungaholela ekutheni ke bakhalelwe ngamasongo kasigonyela. Kuyenzeka ke msakazi ngifisa nokuthi ngibaxwayisa abantu. Asingabalethe abantu esingabazi endaweni sibalethe sithi sobabhalisa ka-Home Affairs njengehlobo zethu kanti asibazi. Kuyenzeka ukuthola ukuthi kunabantu abasuke bephuma ngaphandle uthola ukuthi mhlawumbe kunomuntu ozoqhamukela eZimbabwe usahlala kakhulu endaweni yaseMsinga usezokhuluma nesizulu nje sikahle siqondile uyasuka kubaba noma umama sebecelene lapha uthi ngicela uyongibhalisa nami ngifuna ukuthola ipasi eSouth Africa. Ukutholakala kwepasi laseSouth Africa ukunikezwa i-citizenship lokho. Asikwazi ukunikezwa umuntu i-citizenship usingamazi uphumaphi. Kuyenzeka ukuthola ukuthi ke sebefikile ke umndeni ulethe lo muntu sesiyayixoxa indaba lapha yana. Bese siyathola thina ukuthi cha insizwa thizeni lena noma umama thizeni lona akusiyena wala eSouth Africa. Uma sesikutholile lokho asibesamdedela ukuthi agoduke sesimbopha phela ngoba ula izweni lethu kokungekho emthethweni akuboshwa ke yena yedwa sekuboshwa naloko ozosikhohlisa osilethela umuntu wangaphandle athi wase South Africa. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eMsinga. Ake sithi shelele futhi etolo sophinde sibuye futhi umbukele nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde futhi sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Indida Kudlwengulwa umfundi esikoleni.
Usabela impilo yakhe ummeli weLAMANAZARETHA kanti bakhala ngamaloli ondini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.66 cents kuyidola laseMelika libe ngu20.23 kupondo waseBrithani libe ngu17.70 cents kueuro yaseEurope intengo yegolide yona ime $1,672.26 ounce kanti intengo yayo ngahluziwe yona engu$92 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lakuleli Bafana uHugo Bruce useyephumele obala wachaza ke ngesenzo sakhe esimangaza abaningi sokubizela kwiqembu lesizwe umdlalo wakuleli uSiyandaxulu sekedlula isikhathi ememezela iqembu lesizwe ezodlala ke imidlalo emibili omngane neBotswana kanye neSierra Leone. uBruce uthi ke kuyisona sizathu esenzo wabiza uXulu ogijima kwiqembu lase-Azerbaijan iTuran Tovis IK kube ukulimala kaThiba ngaphethe obebizele kwiqembu lesizwe. uXulu obesekehlala izinyanga ezinhlanu zonke engadlali kwiqembu lakhe ngenxa yokulimala usekhuzeke ibuya njengoba beyingxenye yemidlalo yakamuva emithathu naleli iqembu lakhe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda ayisaba ukehlela zingake besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo sithi khumu.